umalo Angithi ukahle wena wazala abantu abadluku. Mashozi. Hayibo. Noma bengadli ihuka noma bengadli umhlabathi noma bengadli utshani. Ukhuluma ngazala. Imani. Awukhulumeza kwazi. We Mashozi. Hayi phela ngeke ngikhulume sisindala. We Mashozi. Kahle uyihlobo lolapende uphuzeni namhlanje. Angibuzanga lutho kodwa lo uyangidelela. Awukwazi. Umbiza ngalo. Abayibona lebhuti. Ngithi wemfowethu. Wasenza inkinga. Hayi namhlanje noma mkhulu mina ngazi mamkhulu. Hayi bhuti. Mina ngimlindele la ukuthi angijikela mamkhulu. Khuza. Uyini akaphuzeli lo mfana. Ngithi waphuma noyokani. Ngahloniphi ngifunani la mfethu ngibizile ngenxa yokuthi khona inkinga ahlangabezane nayo funana sakho wema manje uyathola ukuthi manje sekugcina kukhuluma indaba obona ukuthi nathi phela asizele zona yabo nje la ayithita manje uMashozi nathi sishayisa namahloni phela manje ukuthi kanti ngomthetho sekulolu daba lolu usilawula isimo magaya uyaphuma sandile lawula isimo magaya ukuze sibe nento yaphambili Phansi kwaJoyini. Angizani ngani pho? Njengoba wena uhlezi naye nje kanti umbhekele yona. Angizani ngani konke baba ngibele ngimbuka ukuthi angizali uyena. Awu, ngihlala ngizwa ngendaba kuthiwa omama ncane bafike baxova imizi. Kade sihleli kamnandi baba la ekhaya wake wayizwa into enje engakafiki. Angizali ngani. Namhlanje uthini? Angizali ngani. Emva kokusebenza kwamkanzima ngilekelela ngisho umyeni wami ekutheni nabuyisa wena uze la ekhaya. Angizali ngani pho. Ngicela ukubuza Mashozi. Yebo. Uyasazi isizathu esakuletha la ekhaya? Ngisazi kahle kabi ngakho nami ngize ngasukuma ngithi ngangizele ukuzozala la ekhaya angisazali manje. Siyakhuleka kwindlula mithi yamakhosi, siyakhuleka emakhosini esizwe, fellow South Africans. Gama lami uSabelo Mnikathi, inkosi yesizwe sakaMnikathi. Namhlanje ke sibuyele odabeni osasikade siliqophile lasenkandla, olapho khona sasibizwe udadewethu uNonhlanhla Shozi, owayekade ezochaza ngodaba lakhe lokungabathola abantwana. Wakuveza ukuthi indaba ongabathola abantwana kungenxa ukuthi wathi mengabe yakubantu ababonayo kwatholakala ukuthi isizathu senza ukuthi umamkhulu umvalile. Sibe umhlonishwa ke ubaba uMagaye esesicela ukuthi asibuye sizoqhubeka nalo lolu daba ukuze sithole ukuthi emva ubabona njengomndeni behambile baye kwabahlolayo kukhona abakutholile abasiphathele kona bazosichazela ukuthi ithini imphumela emva kokuba siqophile episode sikhuluma ngodaba lokuthi umamncane akabatholi abantwana. Ngaphandle nje kopholisa amaseko sizokuthatha through sihlale phansi nomndeni siza ukuthi ngabe umama Magaye njengoba sekuyena kosibizile ukuthi asisondele ngoba sesisangena kulolu daba usiphatheleni. Stay tuned. Magaye sesikhona. Cha sithe asikulalele siza ukuthi udaba lakho lithini ngoba sesibizwa wena manje. Bese noma sesibhalela uMagaye siqhamuke. Siyabonga. All right. South Africa sesiphinde sahlangana kwimpilo yesithembu. Njoba nazi ke igama lami uSabelo Mnikathi, inkosi yesizwe sakaMnikathi. Namhlanje ke kuthanda ukuhluka ngoba sila emndenini wakaMagaye. Umndeni wakaMagaye uyasibizwa usisi uNonhlanhla Shozi ongumamncane emganwini wakhe wakaMagaye. Ezosichazela ngodaba lakhe lokungabathola abantwana. Aveza ukuthi ungabatholi kwakhe abantwana kungenxa ukuthi uvaliwe, wathi mengabe yobheka kubantu ababonayo wathola ukuthi inkinga yenziwa umamkhulu omvalile ngenxa yokuthi umamkhulu uthola izingane zamantombazane kuphela. Okwenza ukuthi ke mengabe esibiza sasabela sahlangana ekhaya elikhulu enkandla lakhuluma udaba salithula kuba uMagaye. Uba Magaye wasethatha isinqumo sokuthi ke bazohamba baye kubantu ababonayo ukuze kuzozwakala ubuqiniso benkulumo yamamncane. So namhlanje ke njengoba sesibuyile la ekhaya sesibizwe uyena umhlonishwa uMagaye
oveze ukuthi isizathu sakho sokuthi aphinde asibize ingoba lo daba ngoba selizela phuma kumabonakude laphuma nasemafonini kufanele sale seliphethwa khona lapho ukuze kuzwakala ubuqiniso bokuthi uma mncane into ayeyisho wayekhuluma into ekuyiyona yona noma ukhuluma icala elidinga ukuthi ekugcineni libe nesiphetho. Sizwe yena uMagaye namhlanje ukuthi athi asondele sizohlala phansi ukuze siqhubeke la sasigcine khona. Magaye siyakhuleka kakhulu. Yebo sanibona. Ngiyangibingelela nami. Ngibonga ukuthi nisabele. Manje ngicela ukuthi niphinde nisondele. Baba. Ma sasihlukana ke njengoba nani ngifikile nize ngaye uMashozi. Yes. Sasivumelene ukuthi njengoba sasiyiqale nani le ndaba yakhe siyoze siyiphethe nani. Yes. Ngoba ke phela senayithatha nayitshela izwe lonke. So ingakho ke ithe nami mangabe sengibuya kohlanganisa umndeni wasekhaya sake sahamba nathi ukulandela lento ngoba bekufanele singacheli. Bekufanele ngilizwe iside likaMashozi. Ngilami ngizama ukulungisa lenhlalo yabo. Ukuze abakwazi ukuthi baneliseke bobabili. Yes. Lo uthi uyanukwa ngala nalo uthi naye izinto zimbi kanje ngenxa yokuthi umama unjani. Sinizokhumbula ukuthi wayeqhazile uMashozi ukuthi useyile ebantwini. Yilapho ke nami ngaze ngathi ngizoya emndenini ngiyoyibika lento aseyenzile ukuze nathi sikwazi ukusuka sizama ukuyobheka ukuthi singalithola kanjani ikhambi layo. Siso omdala lo kubaba unkosikazi omdala ubaba wayenesithembu naye. Oyisebenzela ekhaya. Okay, umfowethu omncane lo unkosikazi kababa omncane ose-Eastern Cape. Okay. Yes, so ithena manje sivele siyahlangana ke njengoba siwumndeni thina asihlukene. Ithena nama ngihambe nabo ukuyoyizwa le. Laba besendele laba. Yes. Njani. Ukuze ke nabo bezobuya njengoba benana namhlanje. Okay. Kusho ukuthi iwona kumndeni othe awuphume uzoba indlebe noma bebengayithandi nabo le into kodwa ngiye ngabanxusa ukuthi mababe khona phela ngoba sewayiqala uMashozi. Yazi yaphuma. Yazi yaphela. So silana ke namhlanje ngokuzoveza kahle ngokuzovezela nina ngoba thina besike fanele ngabe sike sayixoxa. Futhi ke sisazoyixoxa thina ngoba phela yinina laba eza nani. Hayi kodwa wakhombisa ukusixwaya kakhulu ngoba sathi noma sesambile la amazwi akho Magaye kuthina awabanga mahlaba nenhlabathi. Siyadideka ke mengabe sesigcina sesibizwa wena emva kokuba sithe mesihamba wasilandelisa ngamazwi sase sithi kushuthi mhlambe sekukuphela kodaba nzobe seniqhubeka nodwa siwumndeni. Siyaxakeka ke manje mengabe usuphinda usifaka ukuthi sizolalela ngoba sekufanele silalela uhlangothi likaMagaye. Awusithathe through Magaye lapho. Hayi kusho ukuthi nizoba strong nje madoda ngoba phela uganile uMashozi nikwazi ngangiyicacisile nikwazi ukutheleka nje emzini wami ngengindaba yokuthi nibizwe uyena. Senibizwa indoda yake manje eyimina sekukhona ubuhlungu. Noma mngekho ubuhlungu kodwa sihleli kulawa magama esathi mesihamba asabonta nenhlabathi kodwa ngenxa ukuthi phela sasihlonipha umuzi womuntu futhi kwakuyithina phela esikusukelile emzini wakho sasesithoba namanje siyathoba ingakho sikwazile sathi cha asondele sizokuza ukuthi uthini. Hayi noma isikhathi nje sithanda ukudliwa yini. Awu nesikhathi kodwa madoda kusho ukuthi engathi manibizwe uMashozi nezikhathi nisuke nisemseni namhlanje manibizwa yimina sekunezikhalazo eziningi. Uqhubeka nodaba Magaye udaba esengalo sizwe ukuthi uthini Magaye. Okay no hayi ke indaba ke injena ke umnikazi mfowethu sihambile nomndeni njengoba bengingachaza ukuthi unkosikazi usesi wami lo ozalwa unkosikazi omdala kubaba umfowethu lo ozalwa unkosikazi omncane kubaba eEastern Cape. Yes, eEastern Cape. Sithena ke nathi ake sihambe siye eEastern Cape siphinde siye ngapha kwaZulu
masifuna lento enzela ukuthi kungabe ngathi sifuna ukuyithola siyibalansise ngoba yona iye yaba ungathi ithanda ukujula. Uthi ke uMashozi mangabe echaza la kunina ngalela langa uhambile abantu abathathu. Ingakho kuye kwaphoqa ukuthi nama ke ngithi ngifuna ukuhamba nabantu abathathu njengoba wawuke wawuveza umbono ukuthi kofanele kube abantu engibachuza mina njengenhloko. Yes, ngenze kanjalo ke bengiphelezela abafowethu nodadewethu laba. Safike sakuthola ukuthi kukhona kona okumvalayo uMashozi. Kodwa akukona la akhomba khona. Bakhuluma into eyodwa kushuthi omunye umuntu omvalayo akukhoya akuyena umamkhulu. Akavalwa umuntu. Akavalwa umuntu. Kusho ukuthi abazange bakwazi ukumlandisa uma bemchazela. Kodwa manikhumbula amazwi akhe. Uthe umuntu oqala uthe igazi lakhe elimvalayo. Nowesibili wazothi igazi lakhe. Wazobuza kowesithathu mayisasho lento ukuthi igazi lakhe kanjani. Wathi lisekhaya. Wasezothi ke manje umamkhulu. Kusho lo umthandazo sasizwa ngoMashozi angithi yena waye lapho yedwa. Kodwa wathi yena uthe sembuzisisa lo wesithathu. Wase kuveza ukuthi igazi lakhe embuza ukuthi kanjani. Waseveza ukuthi umamkhulu. Kodwa laba ababili bathe nje igazi lakhe. Nakumina ke bame ngihamba nomndeni. Kuvelile ukuthi into isegazini lakhe yena Mashozi. Ubaba yini? Isegazini lakhe yena Mashozi. Hayi ukuthi uma ngabe njengoba wayekhuluma iqiniso mayithi igazi lakhe. Ikhona inkinga esisazoke siyibuze kuyena kuqala uMashozi. Esithola ukuthi yenze iyathusa ke le ndaba manje iyanyukela. Nikhumbula kahle ukuthi sasithe Mashozi uzogeza umamkhulu makuvela. Ngeke baba. Bazogeza. Hayi ngeke Uzogeza. Angithi ke ngisi. Bazogeza. Ngeke. Okay. Ngiyangithanda ukuthi mangikhuluma ke makhosikazi ningabe senifuna ukuthathana phezulu. Ngikhumbuza inkulumo esasivumelene ngayo ukuthi njengoba sowuhambile okuqala Mashozi uhambe la ungatshelanga umuntu ukuthi uyaphi nomndeni zangu utshela. Wahamba wena ngama passage wakho waya ukufuna lezi inkinga zakho. Imake baba. Ngicela ungilinde nkosikazi ngikhulume ngiqede. Wahamba kulezi zinto wasubuya nazuza nazo la endlini. Siqala thina sihamba manje lawo sowuvela uhambe khona wena. Njalo. Iyavela ke into owayivezile nawe. Ivela ngalendlela oyiveze ngayo nawe ukuthi igazi lakho elikuvalile. Kushuthi ubani omunye odadewenu omzala kwenzakalani nje magaya sibeke lesithombeni uvele ubeke nje sizwe ngoba kushuthi kuyacala ukuthi kushuthi akuyena umamkhulu kodwa kushuthi kukhona akuyena umamkhulu akathakathi. Gosh, mhlanzi ngimsulwa mina ngiyazikholelwa Nkosi yami. Ingakho uthi umsula phela uzuzele wena mina ngithe. Ngiyakholwa ukwazi kahle nawe lokho. Hleze ngitshela ukuthi asihambe siye sonkweni ungafuni. Imani. Sontana. Umashozi khona into angazange ngitshele yona mina. Nama ngizange ngikutshele umndeni. Ziningi imfihlo kulomfazi ngasho baba ngathi lo mfazi akalungile. Wena nazo into mhamba ebusuku noshereshe. Hayibo. Hey uthini? Okume indoda mesakhuluma. Ngimekwani? Eyabani le ndoda enkhuluma nayo? Uhlonile. Ekabani le ndoda enkhuluma nayo? Mashozi. Noma kweyeyakho kodwa inhloko yalomsi. Funeke baphume nalo kungahloniphi kwakho ke labantu. Kahle funa balabantu bala ngini bangigibele ekhanda njengomamkhulu. Akagodwa aphinde kuba yoyana. Hayi. Hayi. Webhuti nangikutshelile kodwa. Uyakhumbula amazwi akho. Umtshelani? Ngasho namathi khona kovela. Ngasho. Ngicela Ngicela phela. Mashozi. Ukhona. We Mashozi. Indlebe le ayizwa. Engathi baba igeze kanga namhlanje. Awuzwi. Baba uyalibeka. Ubabeza. Ungishintshele kodwa manje angimazi noma useyaphuza. Uyaphuza yini manje umthetho wakho? Ube wangithengela Ngathi uthathe ngebonkolo.
Endlela sihlaza ngayo. Kahle wena uxakela zamzini wakho. Hey. Kusho ukuthi la lento owayiqala yayibona ukuthi senzelani manje akaze kukhulunywa kanje le nto. Kuwesi nikhuluma kanjena nje kukhona labantu benu. Kusho ukuthi nakhani ngalesi sithombe sami. Uthini yena bekhuluma Awungilalela kwakhe uzongidelela. Uzongilalela kodwa mina mangikhuluma. Akokuzwile webhuti. Uzongilalela mangikhuluma. Cha bakudedele emakhaya uqhubeke nodaba siluzwe kahle ukuthi utheke mase kuvela kwase kwahamba kwenza kanjani ukuze ngizokwazi ukuthi mhlambe sibadedele ngoba usuzowasiza sibadedele ngawani bakwazi ukuthi nabo baphefumule ngalota bekakhulukazi umamkhulu noma mncane sengisola ukuthi uvela uyayazi lento mashosi nakwe ngafuna ukubambeka manje akasafuna ukuzwa manje akusafuna ukukhuluma manje ngoba phela uyathobeka lo mfazi namhlanje angimazi ukuthi kwenzekeni. Ngiyathi kusho ukuthi mhlawumbe ulimele emoyeni emakhaya kuyenzeka uMashozi uke esanda kufika la ekhaya ngithi kwakunyaka oqala wayeke wathi uyazisola engathi ukhulela hawu Mashozi kwakuhleka makuthi kanti sewukhulelwe awu enyangeni nje kwaba inyanga ezimbili hawu Mashozi akasayikhulumi lento inyanga yesithathu ngambuza hawu Mashozi wonke wangathi uthi khonto isolayo nje wathi hayi baba angazi lutho angisazi kwenzekeni hayi ke nami ke ngoba phela akho lutho engilibonile kwakungakabikho lutho oluvelile mhlawumbe ukuthi ukhulelwe kanganaka lutho masihamba ke besiye le phambi kwako lisikisiki uthi umuntu unkosikazi wami omncane into emvalayo miscarriage okanye kunesiso esaphuphuma kuyena Injalo nje. awu ilona gazi elikhulumayo kuyena so okusho ukuthi makwakwenzeka le yanto kunendlela yesinto kwakumele ngabe siyilungise ngayo. Oh ibe seyiyabuya ingqondo kumina ukuthi ubeshila uMashozi ukuthi igazi lakhe futhi labantu bebemtshela ngaleli gazi lakhe futhi igazi lakhe leli elimenzela lento ngoba phela futhi le yanto eyaphuma ifuna uba isimo somuntu kahle kahle kuye kube khona indlela ekwenziwa ngayo ke makukhona injalo into enjalo eyenzekile ingakho ke manje ekulesi simo kungaphindanga kwahlala lutho. Ngimfonele ngimtshele ukuthi hayi bonaka usithola into enje kusho ukuthi umamkhulu hayi akayifuni ukuyizwa ke le yokuthi umamkhulu uyaphuma kule kodwa futhi le into iyona ebengifuna akake nimbuze kuqala ukuthi ngabe uyayazi uMashozi weye ngoba mina ngiyayikhumbula ikhuluma nami kodwa futhi manje uma ngithi ngiyayibuza uvele nje ayiphebeze nje ngoba phela ubambelele lapho ekuthenini umamkhulu. Hlala ngesara. hayi awungene mamncane nangu sechazile ubaba ekhaya asikunikeze ithuba sizwe ukuthi Into la. Kuloko okuvezwa uMagaye ikona kuphi okwaziyo. Hey ngibuze ke baba ukuthi ke njengoba uthi ngabe miscarriage. Akanaso isandla? Akanaso? Cha ngithi ngivela ukuthi akanaso kuthiwa yisikhathi. Ngathi kuphume kanjani kwasona lethi menganathi isandla? Hayibo. Mashozi Uyemfazi kabi. Hayibo. Thola. Uzokhomba abanye abantu. Thola. Uhlobo lomuntu. Ngikhuluma nendoda yami nawe. Mashozi la akushiwonga ukuthi imiscarriage uyithola ngoba kukhona umamkhulu owenze ini. Angithi baba uthe angibuzi ngiyabuza kuwena baba ukuthi akanazo nisandla. Akanaso. Kanjani belithiwa uyena? Akushiwonga ukuthini ukuthi uyena nangu umndeni bengibe. Ngithi uhambe ngana amashombe emva kwami Ushiye we. Thola. Khuluma nendoda yami. Iqiniso la selfone. Thola. Akahloniphi Mashozi. Akakachazi ngoba ube khona ukuthi kuthiweni Ubani usiso omdala? usizo omdala nobhuti ube khona.
Yebo. Sicela ukukunikeza sisomdala sizwe ukuthi nambe kanjani. Sambile. Saya kumthandazi. Mesifika kumthandazi laphayana ishiwe indaba othiwa umfazi omdala kaBhuda akazange enze lutho. Umsulwa. Umuntu okonakele nokhohlakeleyo lo mfazi. Kunengane yaphumayo. Akayifihlayo Akakhulumi ngalo. Akayifuni ukuyikhuluma lonto mangabe yena uyibuza uBhuti ubheka phezulu neketi. Abheke phezulu. Thina manje senze njani? uBhuti ungilandele ngoba ezokufuna soxazulula lenkinga. Ukuthi nihambe labathandazi. Ukuthi sihambe labathandazi. Labathandazi bakhaba abangani bakhe abathi lo mfazi kaBhuti omdala owenzele lo ukuthi abangani bakhe thina sothonjana. Wena njengoba eza kwakhe inkinga xazulula ba. Uthule masho. Eza kwami eza kwami. Ufunani kwenza kacela wena? Ufunani kwenza kacela wena? Angithi wena ukwethu lo ngamshiyeli ibe. Masho khawumamele. Ngokukhuzeke mfazi. Khuzeka ini? Manzi sisaqhubeka siyakhuluma. Leli khanda lakho lithini? Litheni ba. Angithi kufuneke kuchazwe uhambo la. Wena uthule. Uthini unyukelana nosizinto ayenzayo. Bhuti chaza ngoba futhi utshela ukuthi mhlambe thina sihlangene nomfowethu. Injalo nje sisi njengokuyichaza nje sihambile sisi. Iqiniso limsulwa Nimsulwa Angithi uthi ngikhohlakele wena. khohlakala konke okwenzayo. Njengoba ngisho Yebo sisi. ukuthi lo mfazi wayo idinga umuzi lekhaya. Yebo. Ufuna ukuphelisa wonke umuzi kababa wonke uhlukane. Njengoba sezokhuluma ngomuzi wami ukuthi ingane zami zinjani. Okwakhe nidoko egayelene le. Wena lakho Akayihloniphi indoda yakhe. Elakho Le yamlandana emakhachahasheni ngakube ngalusho wapi noma wasesikomplazini lomfazi nje. Leli doko lakho na. Elakho Ngoba lo mfazi lo wafika wasihlonipha lekhaya wathatha njengabantu basemzini. Unhlobo unkapendele ithathwa. phela ngene ngichamele ekhanda. Azikho kuyalo lo mfazi. Cha kodwa into engiloyivela iveza amashozi ukuthi umamkhulu ngenxa yokulunga kwakhe umndeni umgibela kakhulu ekhanda. Uyasihlonipha njengabantu basemzini. Uyangihlonipha noma nimenze isiphuphu. Asimeze isitalo azange simenze isiphuphu. Angithi nimenze isiphuphu. Wazi kahle ukuthi wakhuluma. Akahloniphi inhloko yalo. Ngihloniphe ba wena. Ngihloniphe wena. Solima mashozi. Mashoza akahloniphi isitalo. Wafika ukuthi wavela wazokhanela ekhaya. Mashozi hlonipha mina. Mina ngikhala kodwa ngikhala ngomfowethu. Labantu okhuluma nabo kahle. Khala ngomfowethu. Abese abalomuzi oganele bona. Hayi bafuna bayazi indawo yabo. Cha mamkhulu mina bengifisa ukuthi ube uphefumule. Yebo magaya siyeza ukuthi uveza udaba lokuthi kuvele lapho ukuthi akuyona into eqonene nawe. Kodwa ukhomba umashozi ukuthi akaqonelwa kuloko. Sesithi asike sikunikeze ithuba uphefumule. Usuthulile walalela weza ukuthi uthini bamagaye nomndeni. Usisomdala ukhona uBhuti omncane bakhona. Lithile lakhe lijika ngomkhulu. Awonje amathabela kaSifuba indlela uMashozi aseziphathe ngayo njengamanje. Kodwa ke phela futhi akukho kungithusa kakhulu ngoba uhlaza ngempela nje. Bengitshela ukuthi phela ngoba ebona abantu basemzini mhlawumbe uzoke azama ukuthoba ngoba uyinto nje uhlangahlanga nje banibona njengoba lithi kumele ahamba yekuba yekoyalwa ngoba ayinkinga yomuntu. Ekungijabulisayo nje iloko ukuthi iqiniso ligcine livelile nabo bakhe yena ephikisana nalo sekhanjiwa kwayiwa kubantu ababonayo bafike bakhuluma into eyodwa ukuthi ngimsulwa kodwa yena lokho echizelele ukuthi mina nginecala. Into engiyithandayo ke kwayishilo ubaba naseqaleni namanje uyaphindile washo ukuthi uma ukuthi ngithola ukuthi ngimsulwa uzofuna ngigesa and ngiyafuna ngigesa Hey! Ngifone lo. Inoma naye wenziwa izimo ezithile ngenxa yokuxakeka okuthile ajongene nawo. Eziphi izimo? Khawuhlisa umoya sesihlisa umoya. Izimo ezinjani lezo? Inoma ingqondo yakhe nayo isaphithene ingqondo usaphithane ingqondo kwasaye. Zokufihla abahlazo mntaka baba. Sininzi izinto ajongene nazo sisi. Ngeke izofika mina. iBP zonyuka iyabheka phezulu. Ngikhalele kodwa lokho ngikhalele koBhuti. Bomagaya.
Hey, nami yangisinda le ndaba. Uthi awukhalelani ba? Iyangisinda nami le ndaba. Mashozi. Awuzukwebhala la. Anizukwebhala nobani. La sizama isisombululo. Kunjalo baba. Njengoba ngibize labangani bakho ukuthi bephinde beze la. Namhlanje babambona bangani bami. Bakuza wena. Hawu, kwaba abangani bakho phela mhlazana befika. Hayi mina. Kuba abangani bakho mabebizwa. Sekubapho. Nginawo amadoda. Uthi nawo amadoda. Hey, inkinga ke le. Yebo impempe shwa. Hayi. Hayi. Ngakutshela kodwa ngalesi sifo sasemini. Ngakutshela ngalomaskidi wawuletha ekhaya ukuthi uzokidunga muzi uqobo lwakhe. Ngiyakutshela kodwa mntakababa nawe. Hey, akaphekwa. Kuba ngazi ukuthi wawuzukumenela intombazane kwakwenze njani unomfazi omhle kangaka. sengifuna ungathi nami manje uyangididisa ke manje. Hayi ngabe usukhomba mfazi sasingavumelananga ngakuvela ngayifuna lo mfazi wakho ngakuvela ngamfuni uyazi ukuthi kungani kunje wena wonke owenzelele awufuna ukulalela indlebe yakho ayizwa. So ngiyacimba wonke umuntu lapha endlini isigameko sakhe sasinzima kakhulu into yamehlelayo engekho lula nakubani na isengamenza angazazi noma ngibani na aphithanelwe na ingqondo ngendlela ayiyo ayilawuleki akalawuleki iphithene ingqondo akanqandeki akalawuleki uthetha kuthetha akazi nenhloko yalomzi. imali ebhuti usho ukuthi lesi sizwe sachithekayo sahamba sayekhanda ufuna ukusho njalo ngicela ukungena la Mashozi kuyona yonke lento eyenzeka ongazange nami ngichazele yona into esengifuna ukuthi ukuyizwa ke manje ephuma kwena ngaphandle kwalomdontsiswano owenzekayo uyakukhumbula yini lokho engikushoyo ukuthi wawuke waba nento ethi uyazisola emveni kwalokho awuzange uphinde ungichazele ukuthi wenzekani njengoba manje sesihamba siyobuyisa leyo nto mina sengiyikhunjuzwa abanye abantu ukuthi into enje yake yenzeka kuwena ubuhlungu benhliziyo yakho ngento eyenzeka makungakwenzi ukungathi manje awusawa ingqondo ayisacabanga futhi makungakwenzi ukuthi ube sowugxile ekuthenini into eyenziwe ubamkhulu akeke nje ube kuma senses ukuthi manje ipain yebo ngiyavuma ikhona kodwa sinike phela nathi into ngoba manje wena umuntu osekumele usitshele ukuthi kahle kwenzekani. Ngixolisa ukungena emadevini baba. Ngiyamuzwa nobhuti mangabe ebeka indaba yokuthi inzima into eyenzeka kuMashozi kufanele simdabukele simzwele. Ayizange benzima into eyenzeka kuMashozi ngoba wayithula lento azangaze ayikhulume. Ibe nzima kanjani akabuzolanga ukuthi umzima bakhona ngoba akayikhulumanga asange sizwe futhi ukuthi uye esibhedlela ukuthi mhlambe kuneyinhlungu ezithile ezimphethe. Wathula naye sonke lesikhathi nje bese ezoqhamuka nje esezobhika ngoba endinyama ngayidli. Ukumagaya uzama ukufaka ukuthi uyichaze le ukuthi kwenzakalani. Uyabaleka ngichaza leli qiniso ngibaleka nalo. Lala ngekho Kodwa angifuni ukuthi ungibele ekhanda. Angifuni. Kani mpithuba. Mama. Kani mpithuba. Ngiyatshela babuthi wena futhi wena kwazila inyanga embili ngabona sengiye einsukwini zami. Kangazi ke mina ukuthi kwenzakalani. Manje mase bengithuka bengichama ngehlamba bengitshela ukuthi bayeke ngibayekeleni baba. Angithi Mashozi manje sizama ukuthola ukuthi kwenzekani. Nami angazi baba ukwenzakalani. Phela nami nganganalo ulwazi ngangazi lutho.
uyakhumbula baba singafika ngakanani la ekhaya mina ngikhumbula kahle ngangizokwazi ngani ukuthi manje mekwenze kanje ku1 no2 no3 suyengazi mina baba Uthi uma uya le ekhaya nalengane ukuthula ingxaki apho yaba ingxaki khona uzowathula na ngangizokwazi Kunje nje ukuthula. Kodwa ngangizokwazi kanjani ukuthi sekwenzakalani manje weqinisile Kodwa- ukuthi ziningi imfihlo kodwa silesifundweni ngicabanga ukuthi mina wena Mashozi kwakumele ngabe umamkhulu mhlambe uye wamxoxela njengomuntu wesifazane okanye kwakhona noma nangu nodadewethu ongambiza ukuthi hayi bodade Spoki lesi kume naso nezikwame ispoki lesi esingafuni uyezwa angithi uyezwa kume nespoki ingakho wathula nayo lesipho hayi into ukuthi ngithula ukuthi ngangazi ukuthi kwenzakalani ingakho phela ngithi mina ukubuya ngizwa kwakumele ukhulume nomamkhulu okanye ukhulume ngiyachaza nje nosisi baba ukuthi ngangingazi nami kwenzakalani uyangikhumbula yini ngifika la ekhaya ngangingakanani ngikhumbula kahle ngizokwazi ngani ukuthi kwenzakalani kusho ukuthi lokho ngithi washo wathi khona into eyisolayo usasho ngathi into engiyisolayo uthutulekeni wawusabani ukuthi kuzovelana Ngiyazonda Watshela wena, wawusaba ukuthi kuzovelana mvusi inyoka mvusi Ngiyazonda mvusi inyoka emhlabeni mvusi ngoba ngabe akukho nje mvusi ngabe akukho nje uba kuthumana Angithi kahle wena wazala abantu abadluku Mashozi hayibo noma bengadli uka noma bengadli umhlabathi noma bengadli utshani sisi ukhuluma kahle uyazala imani angikhulumeza we kwami Mashozi we Mashozi hayi phela ngeke ngikhulume sisi nani we Mashozi kahle kahle uyihlobo lolapende uphuzeni namhlanje angibuzanga lutho kodwa lo uyangidelela awukwazi umbiza ngalo abangibona lwebhuti abangiboni ngithi wekwethu hey wasenzela inkinga hayi bangihlale noma mkhulu mina ngazi hayi bhuti mina ngingimlindelela ukuthi angithuke bhuti khuza uyini Akakuzeli lo mfana. ngithi wabuma unayokani ngahloniphi ngibizela funani la mfethu ngibizile ngenxa yokuthi khona inkinga ahlangabezane nayo Wena- ngasakho we Mashozi hayo hey manje uyathola ukuthi manje sekugcina kukhulunywa indaba obona ukuthi nathi phela asizele zona yabo nje la ayithita manje uMashozi nathi sishayisa namahloni phela manje ukuthi kanti ngomthetho sekulolu udaba lolu usilawula isimo magaya uyaphuma sandile lawula isimo magaya ukuze sibe nento yaphambili ngoba impela ngeke into into ezokwenzeka kuzofanele ukuthi nginikhulule lolu daba lolu futhi usoliyeka kanje ngoba phela truth manje niyambona yini indlela enza ngayo manje besisachazela bekumele ngabe usasichazela silalele into yakhe sibe sesithola isisombululo ukuthi manje kumele kuthiweni yabo manje aseyindawo uyanyukelana nje zimile le ndaba uyanyukelana nje ungathi khona la ngafuni ukuze kufikwe khona nayi into ngeke anganyuka ibhuti ngoba la umhlamzima uyamvuna umhlamzima uyamvuna Akuthi uthangithule baba ukhuluma kanjani yena Akuthi angithule ukhuluma kanjani yena engazi zininzi into azifihlayo mfowethu kuzokhuluma umhlamzima kuzokhuluma abantu angathi zininzi into azifihlayo kuzokhuluma mhlawumbe angithi ukuthi angichaze nakubhizi mile manga nina libangani vele uyani ungangitshela lo ngakutshela eqaleni thini nemukisa lento la ekhaya angibizi angiyindawo akutshela angiyindawo kunjani namhlanje angiyindawo awuzukhomba abantu kanje hayi baba kunjani uyangidelela Awuzukhomba baba. uyangidelela lo kwethu uyangidelela lo uyangizwa yini ngoba hayi baba uyangidelela lo cha ngithi angiyivale ngoba ngiyabona ukuthi izogcina ingabanga naso isiphetho usibiza magaya usibizele kona ukuthi uzosichazela ukuthi yini eniyitholile kubantu ababonayo zangumini usichazelile kodwa manje indlela engingalawuleki ngayo isimo uyabona ukuthi singagcina sihlalela sizihlalela so ngaleyo ndlela sesithi cha no angingene ukuze sizwe imbono yawo bonke abantu abakhona endlini ebese sikunikeza ithuba uyivale ngokuthi usitshele ukuthi isinqumo sakho kuzoba isiphi ngoba asikwazi ukuthi singagcina silala la ekhaya ngizocela ukuthi ngivule ngomamkhulu
ebese ke isuka ngomkhulu iye kusomdala nakubhuti omncane bese siyibuyisela kumashozi bese siyivala ngawe njenganenhloko ekhaya ukuthi ikuphi la siyakhona singagide indawo mamkhulu sicela ungene. Okay, emva kwezinto zonke sezikhulumekile khona lo donsisana osekube khona noSindo. Mina engingakusho nje ukuthi uma mncane niyambona ukuthi umuntu onjani unolaka ufuna nembi khona la uma ube umuntu ofana nje impela bese sibambanile ngezandla kodwa ke ngoba ngilawula ukuthi ngiyakholwa ithi kulungile angivumi ukuhlela ngezathu ngivumi ukubigwana kodwa ke isinqumeni engisishilo nesisasikhishwa ubaba sokuthi ufuna geze igama lami lokho ngiyadinga kwenzekile uma kungenzeki angeke azakwazi ukuhlalelana naye ekusho ukuthi ngeke sikwazi ukuhlala ndawonye ilokho nje ukusho. Okay mamncane sicela ungene kwinkulumo eqeda ukukhuluma umamkhulu. Umamkhulu methi ngiyakwazi ukuhlala nami uchaza ukuthi ubaba afana ngixoshe la ekhaya. Angichazi ukuthi akaxoshi ubaba ngichaza ukuthi yonke into fanele yenziwe ngohlelo nangendlela yosiko thina manje sesifana nabantu asebexabene kungaxabene thina kuphela uxabene even idalwa zethu kanye nezithunywa esihamba naso kufanele kube khona ukukhumelana kwemlotha kube khona ukuthelelana amanzi sixawulisane kuzidlula indaba kodwa iqalaphi iqala lapha ekutheni umhlawule mgezi igama lakhe mamkhulu idalo ngisholo ngoba udadewenu kade efangaza ngisholo iqathi noyithala ekhaya. mina siyangazi Mina zingazi kusho ngeke zihlawule okusho ukuzokwazi ukuhlala ngoba bazihlala ngendawo kodwa ngeke zihlawule akuwena kozokhipha isinqumo yona indoda le ekhaya nabo abantu bala ekhaya nobaba nangu ubhuti nangu nosisi ibona ke bazokhipha isinqumo ngoba phela wena vele akuyena umuntu oshaya umthetho Futhi mashoza uphetha ngokuthi leyo uzihlawula. Kule nkulumo ekhulumekile ukuthi kwavela ukuthi ubaba uphuphuma kwesiso kwaba ikhosi ukuthi ungabathola abantwana uthini kulelo angikaze ngizokubuza kahle ukungena kulona ukuthi ngiyakhumbula ukuthi uthe mhlambe ngenze ukuthi kwabona ukuphuphuma isisu kwakuthinta umamkhulu kodwa manje uthini ngalabantu abathathu ababona sebeyanjwe lo mndeni baveza indaba ukuthi cha umnyomba ukhomba umamkhulu kodwa ukhomba ukuthi kwakufanele ugezwe wena ugezwele ukuthi kuphuphuma ingane iyo lento esikuvalini noma ukholelwa kule wonto. Ayisambuyela kula lonto sondana sonke ngikholelwa lonto. Ongene sisomntana. Mina nami lithi lo mfazi lo ngiyabona ngahle ubhuti uyahamba emhlabeni uzombulala ngoba into engiyibukayo nje hamba phezulu yedwa gibela pheko zinga umfazi lekhaya akayenzi njengoba enza lo mfazi umfazi ahlonipha lekhaya hlonipha nabaliba obaba lapha esingase sibayini ubaba ukhona la ekhaya ayi uthi wahamba ubaba wahlola kodwa ukhona nomama ukhona uthi mina wekwenzela kanje umntana wakhe enziwa noma kanjani ilo mfazi wesikomplasi ngoba nakhe efundile uzilethela amafilimu uzilethela yonke into la ekhaya naku ngikhuluma nje naka amafilimu agcwele indlu asifundile phela thina ngaze singakwazi ukubhenca ngoba nakhe efundile yena unamajazi uhleze esho njalo amajazi esonto noma amajazi anangazi cha usibiza kwakhe phela sisomdala thina esafika namakhamera wasibizwa ukuthi ubese sechaze kakhulu kuMagayi inkinga nazo kodwa kukhomba ukuthi akamlaleli uMagayi kanti uzoqondana nokuthi sekunohlelo oselukhona olukhuluma ngeenkinga ezenzakala esithenjini kulesithini wase sibiza ke sasondela eduzana ingakho ke sila inkinga yakho ukuthi akezwa mekuthiwa uyawuthobela nje umndeni ngaba light wayenge kaza aqale kwaqala ngokuthi azasibhalelwa ezokhuluma wezokhuluma nomndeni sikhona yimi omdala lekhaya ngamshiyela ibelelo kodwa ukhomba ukuthi engathi uthi awumuzwa kakhulu ke wena angimfuni lilonke nje angimfuni lilonke nje soze ngoba lo bhuti ngamtshela esando eselokho ethi nekhona into bafunule ngathi yababani na wayisho ngathi kodwa uyoyisola ngelinye ilanga namhlanje kunjani ukuthi kunzima bhuti omncane awungene before sibenze lo Magayi sizukuthela lapho lithi elambudi lithi
ekugcineni okanye ekugqibeleni yonke into kumele ibe nesiphetho ibe nesixazululo yeah lilonke ndiyabona ngathi asikho kahle isixazululo hayi sizoba khona ngoba bayenyukelana into abayenzayo ngeke ngizwe ke njengabafazi bayenyukelana ndicinga ba mashozi kudaba lokuphunyelwa sisisu khawuzame mashozi ukulungisa phaya okanye uzobona na umehluko xosolungise ngesiko ukuthi fana mhlawumbe ahlanjulule noma ahlanjulule yeah yes okay ndicinga bafuna amashozi uqale phaya uyiqale phaya onakala khona hamba nje nalo isiko amashozi kakuhle ubone ba kuzokwenzekana ukuthi isibone into zakho zizolunga na yabo lena ke yona yokuhlawula ke yona ndiyavumelana naye kumele uhlawulele umshozi ngoba ukuhlalelana akuzuba khona futhi ukuhlalelana akuzuba khona bekhaya yeah kuyaphoqa ukuthi masihambeni ngesiko futhi yeah masingawalahla amasiko la ekhaya siphila ngako lokho hayi sinikeza umkhombandlela amagaya ngiyabonga bafowethu ngokuthi nizoba ingcenye kamnandi ke ngoba vele seniyambona umngani wenu kunjena ke mayisethanda mina bengihlezi ngizwa kuthiwa ave kuhlaza kodwa kumina ave lungile manginaye cha ngiyaqala ukulibona ke leli khanda leli ke liyangiveza manje hayi angilazi ukuthi lokho ngamthatha hayi buka angilazi leli futhi phela mhlawumbe ukulimala kubendlela indlela mina ngiyamqala angaze lo mfazi angaze ngimbone enyukelana kanje bengingamazi ke nokuthi kanti abafunani kangaka mina nodade ngoba phela naye usemzini wakhe kodwa yabo manje ngoba phela noma kukhona imicimbi la ekhaya akukaze kuze kube khona into ebaya yabo kulungile la sizoqala ekwenzeni inhlambuluko fune bahlambulukelane bobabili bathelelana amanzi masazohlala bobabili yes okay sibe sesiphuya sizowulanda umashozi kulesa simo sakhe silungise leyo nto le yokuchitheka kwengane yes ingane mayichithekile kuyaye kufuneka ukuthi makube khona umcimbi owenziwayo kube khona inkonzo eyenziwayo iqanjwe igama ngoba la ikhona iyakhula emoyeni kwelikamoya ayikho igama ezobizwa ngalo kuzokwenza ukuthi lokho kube inkinga kuyena nakumina kusho ukuthi ke manje kufuneka lokho sikulungise angaba nje ilento ayiyona manje kodwa ekugcineni lokho sikuzokwenzeka makwenziwa lokho ngiyethemba kuzoba khona umehluko kuzoba khona ushintsho yebo njengoba besho ufundile unamajazi uqedile kodwa imisebenzi awusebenzayo akuwona lo ufundele okay izona zonke izinto lezo ekumele zibheke naye ngayo ngeliswe libanzi ngoba singathi izinto zivalekile uyathakathwa kanti isinto asisilandeli asiqondisiwe masiqondisile isinto salungisa izinto ngendlela konke kuyazivulekela umuntu lo waya obezokhula abesefika emhlabeni aqanjwe igama nalapha ya emoyeni uyakhula ufuneka aqanjwe igama emndenini nebakwazi ukumbiza bamthume nabo njengezinye izingane yeah umashozi kuzofuneka ahlambuluke akhokhe igama likamamkhulu ngokuthi uthe umthakathile lokho kuzokwenzeka amashozi lokho umashozi masa siyiqala lenkulumo sasithe uzogeza igama lakacele uhambe wajomba izindawo eziningi kwakumele ngabakazi ujombanga waze wayofika kunina uzomela kulungise lo nomndeni akwenziwe
sesize sasukuma abantu bayekile izinto zabayasebenza labantu le ndawo abahleli bayeke yonke into abenza yonke le ndaba yala manje igcwele lapha kulezi zinto zenu igcwele emafonini manje le ndaba zenu ngendaba kaMashozi so mina kulungise lokho umndeni wakaShozi siufuna la maniqeda kuhamba thina sifuna umndeni wakaShozi uze la usiphathele igezo leli esifuna kwakufanele kuba uhambile waya kubo wayobika udaba kubo uma engakwazi ukubika la ekhaya kubese kusuka abantu bakubo nabakho bayenze bahambe ngendlela efanele kune protocol okwakumele ngabe ilandeliwe ngoba konke lokho akwakwenzanga kusho ukuthi ke manje kufuneka abuyele ekhaya ayolanda zonke lezi zinhlawulo azolungisa lezi zinto zala ekhaya ukuze yonke into iphinde ingene ibuyele esimeni hayi ke ngibona ukuthi siyobe sandile ngalapha ngaphandle bezothi ke futhi yena naku phela namhlanje ethi nangibizwe yimi uyena namhlanje senibizwe yimi futhi naye uzazophinda athi uyanibiza senazo vele indaba kaceleke kwani hayi ngeke angiboni ukuthi lokho kuyobe kusakhomba ukuthi sibe ingxenye yabo makhaya ngoba nje ubusho ukuthi indaba zenhlambuluko nendaba zelokuzane zokuthi ahlawule izinto ezidinga nina njengomndeni kwanamhlanje ukuthi sibuyile ngoba besihlonipha wena ukuze ubone ukuthi kwangekona ukuthi sithatha uhlangothi laMashozi kuphela into ewumsebenzi wethu vele siyenza ukuthi siyafika sizolalela kulokho ekusuke ekukhaleleka ngaleso sikhathi so mhlambe ubusuna ukuthi mekukhulunywa ngenhlawulo okukhulunywa ngani inkukhu imbuzi ukukhulunywa ngani sisomdala nizoke nivele lapho ukuthi kufuneke kube yini kodwa phela igama lomuntu eyinomuzo wacela leli hlazo aselenzile nje kodwa kuzokhulunyiswana ke nemndeni yakubo ibona phela bangamfundisanga ukuthi kwenziwa kanjani emzini uma umkhulwana ke yena kuzofuneka imbuzi nje ayikhiphe ukugeza igama lama imbuzi baba hayi inkomo kumele kube khona inkomo impela likhulu phela leli gama likhulumile Ayithola angibizwa ngomthakathi igama inkomo igama inkomo yazi ayithola ngela ngomqolo igama inkomo so wenzani ke manje maso ulela ngomqondo ngifike oh uthi phela yobefika ngithi yamuza ukuthi namanje nje usayigcwanelela nje akazi ukuthi ukhuluma nobani usagcwanelela nje hayi cha mhlambe wenzela ama TV lapho hayi mhlambe thina nje sidumile manje thina sesondabuzekwayo nayi kodwa indaba la ikhona Mashozi kusazofuneka ukuthi nina nobabili mase begodukile ubhuti nosisi ke sihlaleni phansi silungisele sebengasekhona labantu basemzini akuzugcina kunje angeke ke nje ngize ngithi mina lento eniyenzayo iyona izogcina ala ngeke phela ngizwe ngawo lokho nje kuzobe usheshe ukufake la ekhaya angizothi ngikhuluma usisi wami omdala lo nama ngikhuluma naye kanje sisi wakhe ayiwami ngithi uyangizwa ukuthi ngithini ngithi usisi wami omdala kwamina ngikhulumi naye yes ungakanani ke kwena umazi ukuthi yini hayi futhi mina ngeke ngize ngishukudla kwalapha ekhaya upoison wona bantu basemzini baba makhaya okunye nokunye sizoshiyeka sizibondela indawo ebengifisa ukuthi vele ivelile ile yegazi lakhe elimthakathayo lo mamkhulu cha akunjalo seniyobatshela ke labantu benu nalamaphepha wenu wabhalelayo ukuthi cha hayi bandla udaba lwakwamagaye sukumelile njengoba wayethi angilisukumeli laphuma nesisombululo futhi ke manje mhlambe kona ukuba wayengazange anibize mhlambe ngangabe angcine ingavelanga lento ngoba naku nathi sesiyasuka ukuthi ke wayeyifihleleni angayikhulumi waze wakhohlwa ukuthi khona into enje ngoba kahle kahle uyena owakhohlwa ukuthi khona into yake yaba nje
sesigoqa nje magaya ikhona indawana yokuthi nibuke naleya labantu ababathandazi nezangoma ukuthi kungenzeka baba isizathu sokuthi akhulume into yamambunge ekhaya azofaka umhlola ekhaya ngoba phela naye ngikhohlwa akazithulumanga njoba kunabantu ababona ukubona bamtshela indaba ukuthi umamkhulu uyazi ukuthi mangabuye wayohlola watshelwa ngomuntu ukuthi umbhasa phosibani bani ngisho ukuthi umuntu omkhonze kanjani kuyaphela uyathuka uqala umbuke ngenye indlela noma ukhona into ethi engathi ngangayikholwa lento kodwa uyaqala manje umbuke ngenye indlela uqala ukumsaba manje so asikwazi ukuthi siyibuke nakulolo hlangothi nakuyena uMashozi ukuthi la suke laphuma lakhomba umamkhulu kanti yebo uye lo wayekade ehlola ngaleso sikhathi noma leso sangoma esingasithatha sigcine sisenza idungamuzi ayikho neroom yokuthi noma kuthiwa uzohlawulayo ngoba esizeyazi yaphuma esizweni indaba ukuthi umamkhulu abizwe njenganomuntu owumthakathi ukuthi mhlambe noswazi emekuthiwa ushawa ngoswazi ashawa ngoswazi oluncane ngizwe senikhuluma ngelenkomo kanti kunomuntu wangaphandle okuyena ofake lolu daba lokuthi afake igama likaMamkhulu phakathi. Yebo mfokomnikathi ngiyakuzwa uma bekuthiwa uMashozi masifika nalolu daba lwamkelile abesethi mhlawumbe cha umuntu owangichazela baba nami ngathatha ngenye indlela okanye ngathatha ngenhliziyo kukhona iphutha elenzeka ngesikhathi bemchazela labantu abazange bakwazi ukuthi awushaye umhlola kahle kuphinde kube ukuthi mhlawumbe umtshelile yena ngenxa yokuthi eneyakhe inhliziyo wafuna ukuyijika lento ayitsheliwe ayibhekise ngoba uyakholelwa ekuthenini umamkhulu yabo manje ukuthi into nami esafuneke ngiphinde ngihlale phansi naye manje ngiyithole kahle ukuthi yini ngempela wayitshelwa wase ngoba ijike endleleni lento noma kahle iqiniso layo wena ulitshelwe kanjani ngoba kungenzeka ukuthi bona laba aye kubona bamtshela into okuyona njengoba nathi sikwazi ukukhunjuzwa ukuthi khona into nje eyenzeka wase mhlambe yena ngokungachazeleki okanye mhlambe yena ngokwefuna ukwenela angazi ukuthi ngizothi ukuphi ukwenza ukuthi izofika la seyikhona kodwa kukhomba ukuthi uthi balibeka ngembaba hence agcina nathi sibiza ukuthi asondele sizongenelela kulolu daba ngoba uMagayi wayengamnikezi indlela mangikhumbula kahle uthe uyilo wesithathu walibeka ngembaba ababili bakhuluma yesi futhi banaso isandla ekudingeni umuzi. South Africa nizwele siuhambelile umndeni wakaMagayi kunizwele ngokuningi okuvelile ukuthi bahambile babona kwavela ukuthi uMamkhulu alikho icala nalo okunalo kokunezinto ezenzeka zokuphuphuma kwesisu okungakhoza ukuthi kungenzeka ukube isizathu ukuthi umamncane uMashozi angabathola abantwana kodwa ke isinqumo sigcine sithathwa uMagayi ngokukhulu ukumhlonipha nathi esithe asize besibiza uthatha isinqumo sokuthi kuzomela ukuthi umamncane ahlawule igama likaMamkhulu yebo ke kona sizwile ukuthi igama lomuntu inkomo kodwa kuyavela ukuthi ngenxa nayo yokudungeka komqondo na ukuthi abantu abasuke beyizangoma kuyenzeka bawudunga umuzi ngento ukuthi umuntu wesinsikhathi noma kuthiwa akazi ukuthi uzothini agcine manje ephuma negama lokuthi hayi Bhasobha umakhelwane Bhasobha umzala noma Bhasobha udadewenu agcina umuntu wedungeka emqondweni abe lenhliziyo embi against lo muntu osuke womndeni ngaleyo ndlela siye sayibuka ukuthi mhlambe efanele nayo uMagayi ibuke eduzana indaba enkomo ukuthi naye wadungwa abantu mamncane ongenza ukuthi sona sizathu esenza ukuthi azafike esekutheni imhlale lento emqondweni ukuthi uMamkhulu yena omonela izinto so ke asazi ukuthi kuzogcina kuphethe ngokuthi uzohlawula ngenkomo noma ngembuzi kodwa besingafisa nje nathi ukuthi uswazi ethi noma elithola kodwa kube uswazi olungezo balikhulu kakhulu bekuyiloko nje South Africa. Thank you so much.